Wema Blue Nation. Niyahluleka nibafuthu ukubona inyoka. Ukubona nje umuntu lo muntu uyinyoka lo afuneka eduze kwethu niyahluleka yini. Uma ukuthi anihluleka ukubona inyoka ma Blue Nation kufuna usikhinkila shesha chazeleka aphume kukhuzana. Ya ungcono aphushe bona laba deserve ukuphusha vele thina sisenayo nalento ekuthiwa hayi cela nisipushiseni ubani hayi asisekho lapho sibaningi sisodwa thina. Yena umfowethu lo usikhinkila lalele njengabantu bonke agxeke makufanele agxeke agqishe ngale makufanele agqishe ngale ngoba hayi angazi noma yimi mhlawumbe kodwa mhlawumbe yimina omzondayo konke engahambi kahle ngalo embhemu lo ngiyanitshela kodwa thulani ngizobona ngoba manikhumbula kahle nalowa kwamvela siwafika ngale ndlela wafika sengathi khona lapha zophaphamisa khona abaculi kanti uzothatha isayidi uzobulala abanye babaculi ya ngendlela yokuthi egxeka umsebenzi wabo asuke bewenza so lo yamjida engagcini naye sewela kulezi zinto ezifana nalezo ngendlela engibuka enza ngayo kodwa mina ya ngoba nayo ntithi uyamkhulula uthi mayifika wenzani uthi mayifika memeza kakhulu kwathiwa wenzani uphusha abaculi hayi bakuke kwenzeka impela mina bengizocela bakuyenzeka akuliwa naye ukuthi hayi lokhuza akake phusha abantu laba abaphushayo laba yabo lena idlale njengoba sidlala nje nathi kanje yabo abe umlandeli makufanele abe umlandeli kodwa la athanda khona hayi akuphuqelele ukuthi azeze ngapha cha ngoba hayi ngiyanitshela mina khona kodwa mhlawumbe engihamba nabo abambona inyoka lo yamuntu leya inyoka leya